My name is Boboto. Bobo could hear his own voice saying his name, but it seemed to private number. Hello? Yebo, ukhuluma noCebo, mina ngikhuluma nobani? Ha. Awu Auntie Grace. Hey kunjani auntie? Hayi ngaphila nami ngofonela wena namhlanje kaze ngigeze ngani. Cha ngagezi khona ukugeza. Ubongani wenze njani? Oh, uza ngapha. Uzoza nini-ke ngapha? Namuhla. Cha cha anti ayikho inkinga ngokuza kwabongani ngapha kodwa. Inkinga sinayo asinayo impela. Inkinga ukuthi angifonelanga kodwa ngale kwalokho inkinga ayikho. Hayi nakanjani-ke anti ngizophatha kahle ubongani kodwa kodwa phela ubongani sekhulile ngacabanga ukuthi shiya ngimshiya ngonyaka yebo ngimshiya ngonyaka owodwa. Oh, okay. Hayi ngizomphatha kahle. Hayi njengokusho kwakho ngizombona uma efikayo. Hayi. Nibe nosuku oluhle-ke nanani siyabonga. Bongani uzala ekhaya. Yimzala madoda. Hey, akubuye toilet. Ngishaya i-toilet, toilet. Thina ngakithi ngoje zahloniphani insizwa. Hayibo. And then Eish. Ungubani wena futhi ubekwa yini nje la? Ah, ngibambe off guard mfethu. Off guard. Off guard okuningi mfethu. Ah, ngikubuza umbuzo emibili. Ungubani futhi ubekwa yini la? Eish. Ah, feli mina Brian yabona ngisikelela ngithola. And ke tlile mo ke tla shapa house robbery last night. Skebe last night. Hayi ndoda so late mos isikhathi isikhathi sokuvuka leso abantu bawutabalaza. Ngibona ngathi useliwe-ke mfethu. Ngibona ngathi isikhathi sakho sokuthi ugoduke uhambe manje ekhaya. Eish. So ngoba indlu engalena Bozorobha indlu angithi indlu engale phela. Wena manje ubeka yini itoilet? Ah, hayi ngizile ngize la itoilet mfethu for ukudenka yabo. Ngifuna ingqondo yami ibe grand angithola. Ngizodenka kayi. So ukwazile ukucabanga kahle. Eish. Ngivele ngabona yazi. Manje ukusho-ke since wena bozobamba inkunzi uzorobha endlini ubusiphethe mhlawumbe isikhalinyana nje ongasithusa ngaso yabo noma ongakwazi ukuzivikela ngaso. Ah, ke sithwe. Ke sithwe. Kuwe foni yakhe. Ah, suka madoda. Athi ngibone phela. Cha sengisho ukuthi athi ngisibone ngisibambe ngibone. Hawu, insizwa yasekhaya. Madoda. Awasho-ke sigeleke eqhampani uphethe izinto zangempela-ke uthola kubani lezi? Hayi ngasasho okuningi mfana. Mina ngithandele nje i-chain yakho. Awuyilethe la. Ah, brother, i-chain. I-chain mfethu, fast. Feel, brother. Ngicela intuthuko. Golide. Golide hayi. Singeyami le bafu. Mani, mani, mani lapho, mani lapho. Ngiphe necici lakho lapho. Ah, ntanga idemon insiwiwe ngithola. Cici, sheshe, sheshe. Eish. Afile. Madoda. Diamond. Hayi mfana bese ngithi hayi ngiqedile ngempela. Kodwa ngibona ngathi ngiyayithanda le jacket yakho futhi unomoya ohlabayo la ngaphandle ngiqeda kuzwa manje. Angiphe nale jacket yakho leyo. Ah, ntanga jacket eli. E e e e e. Kwabada sana. Afile. Madoda. Phinde ubonane-ke mfana. Sizohamba kahle-ke. Bulisa abangani bakho abayi-7. Zingude etafuleni ziwu-7, gebengu zami ayiphelele ziwu-7. Zicula kahle le ngoma kuphela le video mfana. Siphethe etafuleni singu-7 amantombazane ekamelweni angu-7 gebengu zami.